Ake ngikhuleke umhlaba wonke nasendaweni zonke la kuhamba kufinyelele khona lo mfanekiso oqoshiwe nibingelelwa yingwe ehamba namabhubesi impunga yesintu umshana wakwaNgcobo Fuze omashiya amahle sengathi azoshumayela ngumjabulelo okumamatheka komkakhe ngoba njalo memamatheka kuthi faca umakholwa niyahlupha ngokucwasana kazi nikholwa kanjani makholwa unyama nambana kwabazonda iqiniso inkunzi ekhonyisha ishoba sibhongele phansi edla nazo maqede zihlaba isinyelela idla nazo kodwa ziyayihlaba namuhla mbukelo wempunga yesintu ngifisa ukuthi ufanele ukulibonga ithongo lakho noma ngaze kuthiwe izinto obukade uzifisa kulonyaka awukwazanga ukuba nazo amaphupha akho la ubufisa ukuthi afezeke kulonyaka awazange afezeke kodwa ithongo lakho ufanele ukulibonga njengoba unyaka sesiwugoqa omunye umuntu ukacela impumelelo ethongweni acela umsebenzi acele noma ngabe yini ayifisayo kodwa bese ingenzeki uma lento ayicelile ethongweni ingazange yenzeke ukacabanga ukuthi ithongo lakhe alinamsebenzi walutho ithongo lakhe alinalo usizo phezulu kwempilo yakhe namuhla mina ngiyimpunga yesintu ngifuna ukukutshela ukuthi umuntu nomuntu ophila phansi komthunzi welanga uphila ngentando yethongo lakhe umuntu nomuntu ophila phansi komthunzi welanga ithongo lakhe lineqiniso kuye inkinga ukuthi abantu abakwazi lokho uyazi ukuthi ithongo lazi konke ngawe ithongo ilona elaziyo ubungozi ozobhekana nabo uma uthola wena lento oyifunayo ngalesikhathi oyifuna ngaso ithongo lona liyabona ukuthi lento wena oyidingayo akakabi isikhathi sokuthi uyithole ziningi izizathu kungaba izinto eziningi ingakho ngiyimpunga yesintu ngithi kubalekile ukuthi ithongo lakho libonge njengoba unyaka sesiwugoqa nje kuyisifiso sami ukuthi wonke umuntu olandela impunga yesintu nothanda impumelelo nothanda ithongo lakhe nokholelwayo kulo ukuthi alibonge ithongo uyabona njengoba umphefumulo wakho usahlangene nenyama iyona nto ke le engifisa ukuthi ithongo lakho libongele yona ukuthi unyaka selokuqalile likwazile ukukuvikela lakuhlenge engozini uhamba ngenqola yomlilo kodwa ukaze uvelelwe ingozi unyaka selokuqalile unyaka uphilile umqemane awukazi uzugule ithongo lakhe likwazile ukuthi likuvikele kufanele ukuthi ulibonge asingayi bafowethu emsamo siyobonga ngoba sithole izinto ezijabulisa inhliziyo zethu asikhumbule ukuthi njengoba siphila abantu abasisekele nabasivikelayo nabahamba nathi amathongo ethu kubalekile ukuthi ngaso sonke isikhathi unyaka masugoqa kube khona okuthile ozosondelana kemsamo uzobonga ithongo ukuthi likwazile ukukusingatha unyaka oqala kwazi ukuba uyophetha unyaka lisakusingathile lakuvikele engozini lakukhanyisela wena likukhanyisele lakunika impumelelo wena likunikeza impumelelo kodwa okukhulu kunako konke ukubonga ukuphila bese uphinda ucela izinsuku zokuphila yabona uma kuukuthi awunawo amandla ungathatha noma yinkukhu zibe ntathu kuphela uthola iqhude nezikukukazi ezimbili uthatha iqhude usondele nalo komkhulu ubonge emakhehleni akini aphethe ukukhanya ubonge emakhehleni akini akuvikelayo ucele ukuthi baqhubeke njalo bakuvikele ubonga impilo ngoba bafethu kubalekile ukuthi siyibonge impilo sikubonga ukuphila sicela abalele baphinde basiphe impilo uthatha isikukukazi usibhekise ezalukwazini zonke eziphethe ukukhanya phezulu kwempilo yakho ubonga impilo ubonga ukuphila ubonga unyaka bese uphinda ucele futhi ukuthi lokho okungazange kufezeke uyacela ukuthi makuqala unyaka bese kuyafezeka ubonga amanono wonke wakini ingane lenkukhu esithathu zoyiqondisa ezinganeni zakini ngoba bafowethu nodadewethu emathongweni kukhona amakhehla
abanikazi bomuzi labo, kube khona inzala abantu izalukwazi bese kuba khona izingane. Wonke umuntu ongaganiwe kesigabeni sezingane. Manje kubalekile ukuthi mawenza into uzithinte nezingane zakini ngoba kwesinye isikhathi izona ezithunywayo ukuletha imiyalezo. Uma kuukuthi futhi unawo amandla embuzo ungayibamba imbuzo. Usondele emsamo. Uzokhuluma nokhokho bakho, uzokhuluma nokhokhokazi, uzokhuluma nomkhulu, uzokhuluma nogogo, uzokhuluma nabantwana basekhaya ababamba iqhaza phezulu kwempilo yakho. Ukhuluma uthi Mathonga amahle, bokhokho bami, bomkhulu bami, ngiyabonga ngiyumntwana wenu, ngibonga impilo, unyaka wonke ngiphila, unyaka wonke ngivikelekile, unyaka wonke angizange ngehlelwe izinto ezimbi. Ngicela niqhubeke njalo ningivikele, ngicela niqhubeke njalo nibe isibani phezulu kwempilo yami ningikhanyisele. Ubonge nakogogo, ucela impilo ngoba bafowethu ayikho into ebaluleke njenganempilo. Amathongo ethu aneqiniso kuthina ukuthi thina sijahekile, sifuna lokhu thina esikufunayo, kanti amathongo ethu ayazona ukuthi ahlelele nini lokho esikufunayo. Wonke umuntu bafowethu oyikhathalela impilo yakhe, wonke umuntu olikhathalela ithongo lakhe nolithandayo, olikhombisa ithongo lakho ukuthi libaluleke kangakanani kuwena. Ngoba lento bafowethu yokungawabonga amathongo, sibonga ukuphila, iyona lento eyenza ukuthi amathongo ethu angakholelwa kuthina ngoba thina sisondeli kuwona. Izandla ziyagezana, ithongo lefana nezandla, isandla sikwazi ukuzigeza sisodwa kodwa sidinga esinye isandla. Uma wena uzohlala ulikhumbula ithongo nalo futhi ulikhumbuze ukuthi uyazi ukuthi libalekile futhi kuneqhaza elikhulu elilibambile phezulu kwempilo yakho, nethongo lakho nalo lokwazi ukuthi likukhanyisele ezifisweni zonke zakho. Ungasondeli emsamo uzobonga ngoba nakukhona into evuna wena, ethandwa wena, eyenzakalile. Ukhohlwe impilo. Impilo bafowethu iyona ebalekile kufanele ukuthi siyibonge kubantu abadala. Uma futhi kuukuthi kina ukazi uyibonga insikelelo yethongo, kubalekile ukuthi usondele emsamo uyobonga ithongo lakho ukuthi kusukela uzalwa lakwazi ukuthi likusingathe, ubonge insikelelo. Abantu abaningi into zabo zibanjwe yikona ukuthi insikelelo bayibongile emsamo yasemakubo, ababongile amathongo abo ngokuba neqiniso phezulu kwempilo yabo. Uphila nje yithongo kodwa ngoba naka kufezekile lokho wena okufunayo, uyaligxeka ithongo lakho uthi alikho. Kanti ayikho into ebaluleke njenganokuthi ukhumbule ukuthi njengoba uphila ngentando yalithongo, njengoba uvikeleka wehla wenyuka ngemoto, abantu abadala bayakwazi ukukuvikela. Uwela amarobot, abantu bashayiswa yimoto ngapha nangapha kodwa wena usavikelekile. Abantu bayagula ngapha nangapha kodwa wena uguli. Kodwa makufanele ulibonge ithongo, ulinde ukuthi kuze kwenzeke lento wena oyifisayo ekuyiyona intandokazi phezulu kwempilo yakho. Ufuna wena ukuthi abantu abadala baze bakuphi imiliyoni. Awukwazi ukubonga okuncane ngoba isintu sethu sithi kubonga okuncane kubonga okukhulu. Ngiyimpunga yesintu ke ngithi njengoba unyaka uphela ukuhamba uyobonga impilo nje, bese uphinde ucele futhi impilo abantu abadala bakwandisela insuku, bese uphinde ucele futhi ukuthi izifiso zakho zonke ezingazange zize zifezeke kulonyaka uyacela abantu abadala ukuthi bakufezele zona, nawe uyokwazi ukuthi ube neqiniso kubona. Uma wenze njalo ukhona umehluko yowubona. Hayi angawageqa amagula. La sikhona siKwaZulu Natal eThekwini eMphelandaba silobileke siyimpunga yesintu nezincwadi ezifundisa isintu. Sithini isintu? Indlela yesintu uyokhuluza ukhokhobe, iyona khombo njengamanje esinayo leyo. 1050 rand kuhlangene nendleko zokukuthumelela. Uma kuukuthi ufike eMphelandaba uzozicoshela zona ziwu950 zizontathu. Especially nike lesesizophela makuphela uDisemba. Imbila ke yaswela umsila ngokuyalezela. Ngiyimpunga yesintu ngithi ithongo lakho lineqiniso kuwe. Ufanele ukulibonga njengoba unyaka uphela. Kusukela unyaka uqala ithongo lakho likwazile ukukuhlenga, lakuvikele engozini bekufanele ukuthi zikwehlele. Kodwa ngamandla alo azange zize zikwehlele.
musa ke wena ukubuka ukuthi izifiso zakho obufisa zifezeke kulonyaka azange zize zifezeke. Hamba uye emsamo wakini ubambe noma amajuba mawunamandla ungayibamba imbuzi uyobonga ithongo lakho ukuthi unyaka wonke wena kade uphila ubonge nje impilo bese uphinde futhi ucela impilo ucela ithongo lukwandisele ubonge nje kuphela. Ayikho into ebaluleke ukudlula ukubonga. Uma kuwukuthi awukazi ubonge ethongweni lakini hamba uyobonga ungabongi into ethile ejabulisa wena. Bonga ukuthi ithongo lakho likusingathile unyaka wonke. Ubonga ukuthi ithongo lakho selokwazalwa laliloke limi nawe likuvikela kona konke okubi. Musa wena ukulinda ukuthi uyozube nemiliyoni. Musa ukulinda ukuthi uyozuthola umsebenzi omuhle ofunayo. Kubonga okuncane kubonga okukhulu. Impilo iyona nto enkulu ngaphezulu kwazo zonke izinto. Ngoba noma unganawo umsebenzi omuhle kodwa impilo mayingekho konke kuyizeleza. Asiqhubeke ke subscribe ku channel ethu enkulu Impunga Yesithu TV. Siwuthatha umfanekiso oqoshe sudlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu. Bese sithi nje impunga. Hey, Tongo Nami.